Accept mfethu khona la sesifikile bro wami. Kuzoba 30 rand mfethu. Oh 30 rand. Yeah. Sure boss. Ngibonga mnumzane. Awukade mnumzane sithinda ngaphakathi. Yazi bethu umuntu wesibili wesilisa bethu ofikayo la sithini vele zine party zakhipha. Usho indoda la? Kodwa ingane? Ha no bese Ngithatha ka. hayi baba sungane mfethu hayi baba. Usophelele nawo umoya. Mina ngibona umoya. Ayikho lonto le. Mina ngiyachaza mina umama Simba yini. Ngizwa ama footsteps. Ngena ngaphansi kwebed. Hey babe. Unjani? Yeah, right. How? Right. Right. Njani nje? Right nje knock. Ngi-right like. Right. Cala. Right? Yeah, ngi-right. Right. Shout on man uzizwe indoda. Oh. Kusha-ke lokho. Anyways, njengoba sibone njalo usuku lakho baby. Hayi sukulambela right. Uyazi ngiyasola lapha ngamgube ngazi ukuthi bayathakatha. Hawu yindaba usho njalo. Uyazi kade namhlanje ngitshengisa izingane izithombe. Ngaveza zonke izithombe thatha sivele semfene. Yathi ingane yami gube nawe ungani ngakho. Uhlekela ama jokes ami wena. Ayisijike lokho. Awungijwayele uhlekela ama jokes ami. Kodwa babe unganaka lokho. Hawu. Cha ngiyajwayela phela. Manje ingane kaMgube egcina kwenzakaleni. Hayi ayenzekanga phela leyo nto leyo. Kuyijoke le bengimtshela yona. Ayasha amajoke akho. Usho kanje? Hayi Hayi ke ngokubiza nangelilanga mangiye kwi-comedy club. Unokhuze ngiphathe. Uthuna kawathanda ama-jokes ami phela uvela athi ngiyabheda. Hayi plus ke mawufika nami ungazi kuba ushiphi. Awuyazi sonke. Ngizokuphatha. Thuliso. Hayi ngiyashaya ke. Yabo, ngakutshela ngathi ama-jokes amahle. Kodwa moya ngivuma manje. Wethula ubala umjoke ubala ndoda. Ubala ndoda.